Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Namuhla sizokhuluma ngalokhu-ke bekubuzwa kakhulu laphana-ke ku-TikTok. Babuzile bathi-ke mina nginokuphupha umshado. Kwesinye isikhathi-ke omunye ebuze ukuthi unokuphupha ingubo yomshado. Ngizokuchaza nje ngokuhlukana lokhu kokubili njengoba nakho kubuzwe abantu abahlukene. Ukuphupha ngomshado. Amaphupho emishado imvamisa usuke-ke ungaziphupheli wena. Esikhathini esiningi nje kusuke kumayelana nomunye umuntu. Kuyenzeka-ke kube umuntu oseduzane nawe, isihlobo, ikhaya, okanye-ke kube umuntu okude nawe. Njengokuphupha nje usemshadweni okanye wena ushada. Lokho kukhomba ukuthi-ke ukuvelelwa inkinga enyantisa igazi ekhaya, noma-ke ngithi isifo esibi. Njengoba ngishilo ukuthi kuyenzeka kube kumuntu osondelene nawe okanye okude, kodwa akujwayelekile ukuthi kuqonde wena ngqo. Esinye isikhathi-ke ake sithi uphupha ngengubo yomshado. Ngabe-ke khona kubika ukuthini? Ake sichaze nje uma kuwukuthi wena uyigqokile, ukuphupha ugqoke ingubo yomshado kuyakhomba nakho ukufa noma kukhombe ukubi ekhaya okungase kunivelele. Lijwayele-ke ukuvela ebantwini-ke abasondelene ekungenzeka ukuthi isihlobo okanye-ke basondelene ngokwegazi. Uma unombuzo nawe-ke ufisa ukuthi sikuphendule ngevidiyo sicela ukuthi ubuze kwi-comment or noma-ke usibuze ku-inbox. Engithanda ukukudlulisa ukuthi-ke izincwadi zizophuma maduzane. Uma uyidinga nje nawe ungasondela ku-inbox sizokwazi ukuthi-ke sikubeke eceleni nalaba-ke abazilindele. Sizokuposela nje ngophepha ngokushesha. Nisale kahle.